ngikushiye. Uyoshilo uthi soze ngikushiye. I will never leave nor forsake you. A good shepherd. Hallelujah. Bayokushiya abanye, bayokushiya. Uthi uyafika uzozwa, uzoyizwela kuthiwa bakuflathele. Hawu, but a good one will never forsake you. Never. Kwathiwa labo bakuflathele. Yabona laba abanye. Hallelujah. Banesidina ngoba bathatha isibongo sami futhi. Hallelujah. Kodwa bayakwazi futhi uku Ah, Nkosi yami. laba ethiwa bakithi. They are not the good ones. Bakwazi ukusihlathela. Yazi abantu la ngesikhathi kuthiwa badinga impela bathiwa uyabona bo. La kuthiwa abantu abadinga kuthiwa hey bangaphandle bangaphandle abangenile. Wa yoy. Labo bantu bo ngibadinga la ngibadinga khona kuthiwa hey bangaphandle. Bangenise kuqala. Yena abantu bazozwa ngami ukuthi manje naku la sikhona. Ngiphinde futhi ngikholwa ukuthi uma ngithi ngenzeleni bazongenzela kanjani. Behlula ukungena. Bahlula ukungena. Bese banika i-task la bazohluleka la. Behlula ukungena kabo. Bana bangakwazi ngisho uma kubo. Bazofakwa yimi. Mina ngiyingane badala bona. Bazofa ngami. Kanjani? Ababoni noma ngixakekile. Ingane yabo. Ngithi ngixakekile kodwa bangifuna into futhi balambile. Ngilambile nami. Hallelujah. Laba bantu abasenazisu. Balambile mina nginesisu. Mina kufanele ngingalambi mina. Kulambe bona. Mina ngikwazi ubatshela ngilambile. Ngiyimi onesisu abanasisu bona. Kodwa yibo batshela mina balambile. Yibo kahle batshele bona ngilambile. Kodwa ibona betshela mina ukuthi balambile. Inkinga le. Lento ayizwakali kahle. Hayi. Uyabona labo, uyabona labo. Uyabona musa labo. Uthi uyabona ke labo. Basondele kakhulu noNkulunkulu, uyabona. Uthi nje uyabona uma ukhuluma nabo bathatha le nto bayise ngala uNkulunkulu uyabona yabona. Hayibo. Hey. Yaza manje. Manga la. Azoba. Yeah, manga. Kodwa madoda ungathi basondele kuNkulunkulu yabo. Babesondele kuNkulunkulu. Hayibo. Bese inyanga la. Ngala la wathiwa bayabona. Kuthiwa babuye bashuthi babizwe ngey'thutha. Eh. Babe babizwe ngey'thutha. Kodwa ngala khona oshaya phansi konyazi basondele ngumnini mandla. Ungasondela uNkulunkulu phinde ubuke isithutha kanjani? Angikwazi ukusondela the squeeze sauce. Kwi-source of wisdom la kuthiwa khona odinga ukuhlakanipha kacele khona. Ngiphinde futhi mina futhi ngibe isithutha kanjani? Hayi abanye abantu laba, abanye abantu laba. Amen. Amen. Angikwazi akukwazi. Akukwazi. Hallelujah. Labantu bayaflathelana. Kodwa uJesu, Abaflathelana. kodwa uJesu. Akalahlani. Akalahlani. UJesu akalahlani. Hayi akalahlani. Yazi akalahlani akalahlani. Usibona nje sithe safika la sifikelwe uye. Ngesikhathi sisuka ngale siza ngala sitshele yena ukuthi Nkosi sasicela ukuhamba nawe. Haleluya. Uyambona uJesu uNkulunkulu phela lo. uNkulunkulu. Amen. Akayena nje omunye wabaprofeti uNkulunkulu. He is God. He is God. Yes. Ayi ungathi uqhathanise nabanye onkulunkulu. Hey akafani. Akafani. Akena nje omunye wabo. He is God. He is God. Hallelujah. Amen. Angithi manje masikhuluma indaba kaJesu. Yazi ibuhlungu indaba kaJesu yazi. Ngoba kuke kwabuza ukuthi abantu bathi ngubani nina nithi ngubani. Oh osho ukuthi la manje kunezihlukene kabili. Kukhona lo thina sithi uJesu uyikho. Kube khona lo abantu abathi uJesu Amen. Amen. Hallelujah. Manje kusho ukuthi masiqala simisa utende silimisa kubantu abamaziyo ukuthi nabo banokwazi kwabo. Thina umlungu. Amen. Hallelujah. Manje angifuni ukuthi ngikhuluma ukuthi ngiStuyvesant umlungu. Ngicela sisiyeke iStuyvesant. Angifuni ukukhuluma neziminofu ukuthi abelungu labo. Amen. Umlungu kodwa vele angithi. Kuyaphuzwa. Amen. Kuyaphuzwa no. Abantu badakwe. Amen. Babheme. Hamba uma ubheme uyobanjani. Uyaqhunywa. Amen. Amen. Hallelujah. Uqhunywe sewubhemile ubhema umlungu. Amen.